Okay, siphinde sikubingelele mbukelo omuhle weReal Nqubeko TV. Sikhona ke namhlanje sikhona la edolobheni la kaNongoma. Uyazi kuma sithi #emphantweni lapho esilanda khona abantu abahlukahlukene, sikhulume ngeimpilo zabo, siza ukuthi benzani, bafike kanjani la bakhona. Namhlanje ngiphethe nayo insizwa eseceleni kwami esoyazi kabanzi namhlanje ukuthi ubani igama, ingiya kuphi indawo, ifike kanjani la kwaNongoma njengoba ikhona. Mfowethu asikubingelele sikwamukele kwiNqubeko TV. Ngiyabonga igama lami nguvukani ngwangwenya igama ajwayele kodwa ungibiza ngalo ngoGundi. Bengifisa kakhulu Manaka uthe igama lakho langempela ubani? uvukani ngwenya Vukani Ngwenya ekhaya kuphi? la eMaphophomo eKhakobaba kodwa ngokuhlala ngihlala White City. Okay. Vukani sifisa ukwazi kabanzi namhlanje mhlawumbe omunye umuntu obuka le video uzoba interested ukwazi istory sakho. Uvukani yini ayenzayo njengoba hlala simbone esedolobheni? Ngaxele kakhulu nje yami lokho kuthini nje. Yeah. Angisathanda ukubhema ngisho ngithi ama drugs. Sometimes ngisho ngithi siyaba nabangani aba wrong naba right nasema clubini siyabhema amahabo sathi yebo into kanjalo. Kodwa sometimes ungathi kunani phakathi. Kodwa ngiyafisa noma ngabe umuphi umuntu kodwa onothando. So into engizwa kwemngane nami uthi ugcine ungena kuma drugs. Ngifisa ukuthola ukuthi ama drugs akufica ukuphi? Usekhaya, usedolobheni, uyikuphi la ofice khona ama drugs? I-drugs lengifice eDubane eChaswork. Okay. Yeah, kodwa bengihlala eDalton ngiphinde ngihlala eChesavini. Ufika kanjani eThekwini? Ngifisa ukuthola lo phathi ukuthi eThekwini ufika kanjani? Usuka nini ekhaya uhamba uthi uyothina eThekwini? Kwase kwenzakalani eThekwini? Kahle eThekwini bengihambela ngendlela yawo ama drugs. Anginalo ikhaya khona. Ikhaya enginalo yilo nje ikhaya lokuthi phela ikhona igebe ngesiphila naso ngoba sibhema lefakaraphe siphila. Anginalo nje ikhaya khona. Nedi bekuyikho ukubhema addicted in drugs. Yeah. Kodwa ngiyazama ukwehlisa kakhulu. Abaningi mhlambe bakhona abazamayo ukungibona abanye nabanye kodwa nje bengucela kakhulu ukuthi nje bengisuse kuona. Sengihlulekile ama Paulman osanga wathi angihlulekile manje. Manake leli drugs uma lifika kuwena lifika nomngani noma lifika nomuntu nje umfice emgwaqeni nahlangana walibhema kwenzakalani? Yazi ngeke uzukholwe ngoba uyalifunda na kumngani wakho okuyena ofunda naye. Uyalifunda naye ezinje njengaseThekwini uyafunda namakhalathi ufunde yabo njengazo lezi izikole zabafana namantombazane uyafunda ke drugs kanjalo because amakhalathi vele always abantu abakanjalo bayawasebenzisa kodwa hayi ukuthi swebe forcedile iezi ngathini iage osukuyona na ukuthatheka vele thina ama 2000 sithathekile kakhulu. Ngeke ngibeke kakhulu lokho esathu nje sami ngisifuna kakhulu ukuthi ngibekwazi ukuthi ngihlukane nama drugs nami ngibe nekhaya ngifana nawo wonke umuntu because bayakhula ama talent na baba. Ngifisa ukuthola ukuthi njengoba uthi uhlala emqashweni ekhaya la uzalwa khona uyazi obana bakhona uhlukane kanjani nomndeni wakho uzugcine uthatha isinqumo sokuyohlala emqashweni? Engingakusho kakhulu umndeni wami ukuze ngihlukane nawo waseKhakobaba. Emampeleni nje ngizokusho kuyiqiniso bayangithanda bona kodwa kepha ngeke bengithanda njengoba bengisana. Lokho ukuthi kunini kumanje mangihamba ugogo losela angisenayo umuntu ongathi ngiyakuye eKhakobaba ngingachazela nje. Okunye ke okungiphatha kabi anginankinga nakho ngaphikwa ukuphikwa kodwa bagcina bekutshotshe ngakhona yebo lonto leyo kodwa anginankinga nalokho bengiphila khona. That's why ngila eTown ngiphanda la eTown iDrug that's why ngihlala eWhite City because ngiyakwazi ukuhamba la ngenyawo but now ngisebenzisa ama walking stick. I hope yangibona kodwa ngiyakwazi ukusuka eWhite City ngifike la. Manake uma uqala ubhema iDrug waqala ngaDrug leni mhlawumbe kwaba insangu kwaba iphilisi kwaba iphilisi kwaba umjovo kumjovo benuthathaphi le yonke lento? Thina siqale ngenkantini. Yini inkantini? Insangu. Okay. Sasuka ensangweni seze emancikeni. Sasuka emancikeni seza kwiMandrex ngidi. Sasuka engidini sasisiza kunyawo ubheke already ke le injectionwayo eyachasewa cause emakhishini uyanyawo uyangena emakhishini qhubeka ngiyasi. Emakhishini kunokuba nale foil le yabo le foil lecobezelayo. Iyona ke setshenziswa bechaseayo leyo cause ayisha ipamuka. Uyakwazi ukuthi niyenzani le foil? Le foil le uyenza straight like ngathini qoqa ngayo. Ake ngithi as a tray like tray uyabeka phekwayo ngaphansi uyashisa as uholder ngegesi. After lokho uyayiholder lento some like a pipe even a glass pipe ye pen or yan yabo kodwa ile ntuthu le okumele
uyigayinile. Yo ngifisa ukwazi akuhlukumeze kanjani ama-drugs mhlawumbe sesiyemaphethelweni nje akuhlukumeze kanjani nanokuthi isifiso sakho-ke esikhulu ngoba uthi awunala ekhaya ufisa ukulekelelwa ngani? Engifisa bengilekelele ngakho ukuthi ngiyeke ama-drugs the first, okunye nokunye ikhaya nalo ngiyalidinga. Angiyazi balaleli baningi, angisho ukuthi banemali, angisho ukuthi bengakhona ukuthi befeze ngazo zonke izifiso zawo wonke abantu, kodwa ngiyalifuna usizo. Baningi bayangazi, abaningi bangazi emajele, abaningi bangazi ngaphandle, abaningi bangazi sengasenamlenze. Okuwesike-ke angisenamlenze about lona i-drug. Even ngisho ukulimala kwami so ngadubuleka, it's a mistake but ngangingebanga. Angikhokhelekanga, angenzelanga lutho about lokho bangithi sewafa lowo muntu, i-case yami nje kanjalo. Mfowethu asibonga kakhulu ukuthi usiphe isikhathi ukuthi sikhulume nawe kwi-Real Nqubeko Ndlela TV. Asithembe ukuthi umbukelo obukelayo lapha ekhaya uzokwazi ukuthi omunye onosizzo akwazi ukusithinta sikwazi ukuxhumana nawe. Ngabonga kakhulu onothando othandayo, ngabonga kakhulu angisize kulokho ngoba ngiyacela kuwo wonke okhona olalele obonile ngicethe angisize ukho konke. Ngiyazi sonke sinamaphutha, sibonile abantu, ngiyazi even kwayona le video bakhona bazoyibona mhlambe ngabonayo nani mhlambe bayoxola mhlambe bayobona ukuthi nami sengishintshile, kodwa ngicela nje ukuthi bengisize wonke umuntu. Ilife-ke ilife iyafana neteki, uyalithenga libe lisha manje iphinde kuphela. Ngicela ukuthi ningisize bafowethu kakhulu, ngingajabula futhi. Right, uyizweleke mbukeli we-Real Nqubeko TV. Sibamba lapho ke namhlanje isiqephu besikhuluma nayo insizwa isitshela nje kabanzi ngestory sayo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe part 2 sophinde sikuphathele wona ngokuhamba kwesikhathi. Okwamanje sithi sivalela. Sibonga kakhulu Sitheshe kuyona insizwa ehlanganisela entanjeni Sitheshe Production ehloliwe media njoba kade sikushuthela ke isiqephu sanamhlanje. Sivala lapho ke lami igama Nqubeko Ndlela. Ungakwazi ukuthi usilandele ku Facebook Real Nqubeko Ndlela kwaNongoma Sotho, noma uye kulapha ya ku YouTube usubscribe ku Real Nqubeko Ndlela TV ukwazi ukuthola indaba ezikanje besithi #emphantweni.